Ugcine ebanjiwe owesilisa osolwa ngokudlwengula izingane zamantombazane zaseBizimali High School eNkandla. Angiqale ngobingelele ngikwamukelele channel eMasweti Mina Production okubingelelayo umxolisi mfanakadlo ngaphansi le eNkandla. Mangabe yaqala ukufika ngicela ukuthi ngizoqiniseka ukuthi ucofa subscribe maqedwe bale video ushaye like bese ke uyakomenta kulolu daba lwanamhlanje. Agcine emphelela amahlathi owesilisa osolwa ngokudlwengula izingane ezintathu kuya phezulu zasesikoleni iBizimali High School eseNkandla. Lona ombona esithombeni sakho namhlanje ke mhla ka-22 May 2025 kulesine lensizwa ibanjwa nje isenyangeni eThekwini. Njengoba ebanjwa nje manje kusho ukuthi sekungokwesithathu ebanjwa amaphoyisa lo muntu, kanti ke kulamahlandla amabili adlule useke waphunyula. Okokuqala nje waphunyula ebanjwe kukhona ehholo lasendaweni yaseNkandla eNhloshane, lapho khona ke aphunyula emphakathini weqa washaya ke uthango olubiyele ihholo. Kanti ke okwesibili kulolu viki uma ngabe liqala uphinde futhi weqa esebanjwe ngamaphoyisa aseMarine Hill eThekwini, lapho khona akeqa ngokuthi azenze ngathi ke uyagula. Hathi amaphoyisa azama ukumbeka phandle amshayisa ngomoya, wathi ngibona ubabani wabaleka wayosithela. Nakho ke manje usebanjwa futhi ke eThekwini eDalton emva kokuba athi ke mayisha amaphoyisa wabaleka wayongena ke enyangeni. Nesikholwa ukuthi ke ubekade eyozama ukuthi ke aqiniswe noma mhlambe kanyamalale khona phela ngeke satholakala. Nethe inyanga uma ngabe simbona yathi hayi lo muntu sengathi uyena lo ofunwayo, lo muntu ogcwele ezinkundleni zokuxhumana nokuveza khona ke amandla e-social media. Inyanga ke yabeka isifonela omunye osebenza ke ematekisini akubhekisizwe ukuyimboni kamatekisi yakhona le endaweni yaseNkandla, iphinde isebenzele ke nakwangono kuyo ke le ndawo yaseBizimali. Yabeke isifonela ke lo wesilisa wabeke sephuthuma eyombona ukuthi ngabe ngempela na uyena. Nothema ngabe efika wathi cha isona impela ke isigila mkhuba lesi. Wabeke sebanjwa ngamaphoyisa aseDalton eThekwini. Amacala ke abhekene nalensizwa avulwa eKhombe Police Station okuyi police station esendaweni yaseNkandla. Nesithembayo ukuthi ke njengamanje angeke isaphunyula emaphoyiseni, kanti ke nezingane seyithema ngabe ibalwa akayidlengulile zintathu okuqinisekisiwe ukuthi ke waphumelela ukuyidlengula, kanti ke ziningi ezinye akayizama kuyo leya ndawo wangaphumelela. Njengamanje ayandaka amacala abhekene nawo njengoba ke nalo leli lokweqa selizongena uma ngabe ke sekufundwa amacala akhe enkantolo. Ngiligoqa lapha ke lolu daba makukhona ukusho okuvelayo ngizokwenza isiqiniseko sokuthi ke ngiyakulethela. Ngicela kwenje ukuthi ulike, usubscribe uphinde ucomment ungitshela ukuthi ke wena ngabe ucabangani ngakho konke lokhu. Ngabe ukweqa kwalensizwe kunesandla semfene, kanti ke futhi noma mhlambe inakho vele ukuhamba inyanga yingakho nje bephunyula kalula. Ngiyacela ukuthi sihlangane nama comments, sihlangana ku video elandelayo. Ngiyabonga.